Awucabangi nje ngingasabizwa ngoMangena sekuthiwa uyibaba kaSibanibani. Sengithi mengibiza umuntu ethi baba, imali yami yonke iphelele kuyena nomama wakhe besidinga ngama-99 mina ngihambe ngoshizila njengendoda. Sengihamba ngibuye emsebenzini kube khona nje ubhadazela engihlangabeza Jesu wami. Mangihamba ekhala inyembezi ngivele ngingahambi sangibona bese vele ngiyamdotshela. Mangena esitolo sengubo ngiyothenga ezami izimpahla ngiyibone sengiphuma nezabuko babili benomama wakhe. Mina ngiphume nebhuluku elilodwa nje Nkosi yami noma kuyisikibhana nje kuphela. Ekhule ngimlamanise kuthi kusabhekwe lokho ngiphinde ngimlamanise. Kuthi kusaphatshezwe lokho ngiphinde ngimlamanise futhi. Ethethe umama ozaluma wakhe ethi awungeke phela mfoka Khoza ngivele ngimvale umlomo ngomzukulu ogcina bese ngithi ngiyaxolisa mkhwekazi. Lapha ngimileke ngapha phela ngilokhu ngigqilaza nje inkomo esibayeni ihlabelelela amadlozi. Ngibe ngisuka ngithi senginamandla anele futhi wena usendawo ngiyashada manje. Ngosuku lomshado ngimfaka isidwaba mangiqeda ngesonto elilandelayo umshado weveyili kuthiwa isiqhumama ufoka Khoza. Ehlale kithi sibe sakho wethu umuzi eceleni sithuthe ngosuku esahlangana ngalo soqala impilo yethu entsha emzini wethu. Okay, sengithuleke ngaze ngaphupha kamnandi-ke ngisamncane ngisanayo amaphupho okufezekisa amaphupho amnandi. Akusiyona-ke inkondlo, amaphupho nje ayengomuso Mangena keke.